Siphinde sinibingelele babukeli beKama-V TV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Please don't forget to subscribe, share, like and comment on our YouTube channel. We are available even on YouTube. We've got more than 100 videos. Namuhla ngifisa ukukhuluma nomuntu ngabe owesilisa ngabe indoda ngabe imbokodo ohambe eyincoma ukuthi waba nenhlahla ethola indoda isi-well prepared. Ayikho leyo nto. Ayikho indoda endala e-well prepared for wena or umuntu wesifazane o-well prepared for wena. Yabona lo muntu wena othi umthole ese-well prepared uphuma ebudlelwaneni obuningi ongabazi futhi ngeke akuchazele obunye babo. Not all of them, but most of them. Une-experience. Uya-understanda izinto zothando. So, ngoba abaney'nkinga la asuka khona, efika kuwena esenomkhapha, wayekade ephakelwa omunye, wena usufika nje yonke into isi-well packed. Ngelinye ilanga lezi y'nkinga zabo nalo muntu abanaye zohamba ihambe zize yifike kwi-turning point or i-conclusion. Ngoba kuyenzeka abantu abahlukana belokhu bexhumana. Mhla kwenzeka lokho, ula oyoyikhumbula oyobona khona ukuthi ikhona lento okuthiwa is-still water in English. What I mean, amanzi lapho akama khona aphindama. That wasn't just a simple advice, nothing more than that. Okunye engifuna ukuxwayisa ngakho-ke ikakhulukazi abantu besifazane, ngiyanicela ngiyaninxusa bodadewethu. Mangabe niya ey'godlweni kokugobela nakomakhosi nakubathandazi noma whatever melaphi olaphayo, nje ngiyabona-ke o-doctor laba abe-Western medical practice. Angifuni ukuchaza lapho, ngifuna la kwasey'godleni ngoba isikhathi esiningi kuba i-one-on-one. Cela nizame ukulungisa indaba ye-dress code. Le nto yokuthi nifike nigqoke iy'gqebhezana, iy'nto ey'mfishane, ama-short bum, ngale ndlela yokuthi uma uhleli laphana kuze kuvele amagxamuza amabili laphana ngaphansi ebona umelaphi, iyamkhipha emoyeni leyo nto. Ngebhadi angwazi-ke la amagxamuza amabili asuke evela ukuthi yini lawo magxamuza, okungathi kungamaquphana nje okubili okungomakhelwane. Iyekeni leyo nto, yikho sizoba ney'gameko ey'ningi la kuthiwa phela mhlawumbe umelaphi othize noma umakhosi othize uy'thole eselala nomuntu obezomsiza. Phela nabo banemizwa, bayavukelwa. Siyabonga.